Akawusukume ume ngenyawo uwave isandla sakho saka-left usiwevele phezulu. Akawusiwevele enkosini leso sandla. Ake ngibone izandla phezulu. Halala ngoJesu, halala. Halala. Awuphansi ngoSathane phansi. Awuphezulu ngoJesu phezulu. Awu haleluya. Awuthi isandla sakho saka-left ungahlali phansi, ungahlali phansi. Uzobanjwa amadolo, uzobanjwa amadolo ungahlali phansi. Angifuna ke sithi izulu liyasetshenzelwa. Halala. Liyasetshenzelwa. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Liyasetshenzelwa. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Awuthwalisa izulu liyasetshenzelwa. Awuthwalisa kusalwa. Izulu liyasetshenzelwa. Nasoke madoda. Izulu liyasetshenzelwa. Awufaka phela. Izulu liyasetshenzelwa. Awuthi Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Izulu liyasetshenzelwa. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Halala. Izulu liyasetshenzelwa. Hayibo, hayibo. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. Izulu liyasetshenzelwa. Halala. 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 Izulu liyasetshenzelwa. Izulu liyasetshenzelwa. Abantu abakholwa. Sayisana bosa. Hayibo. Wosa sa. Itho, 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 moya, itho, itho, moya, itho, itho, moya, itho, itho, moya, itho, itho, fala, tida, itho, fala, tida, itho, moya, wino, wino, soyo, itho, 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 soyo, wosa, wosa. Hayi musuka hlo. Do it, do it, do it. Yeah, yeah. Wosa mo. Wosa. Woza. Hoi hoi. Hoi hoi. Hoi hoi. Hoi hoi. Hoi hoi. Hayi mzuri. Hayi bohosa. Asante sobu. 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 What? Suka suka. Hayi musu. Wosa. Zona pa. Tse tse. Wo. Wosa fu. Zona pa. Zona pa. Tse. Wosa fu. Izulu liyasethenzelwa. Izulu liyasethenzelwa. Aziwile izindonga. Aziwile kuJesu. Aziwile. Aziwile izindonga. Aziwile. Aziwile. Izindonga, izindonga zeJeriko aziwile. Aziwile izindonga, aziwile, aziwile. Awuzawazawazawazawaza window. Aziwile ngempela bo. Siwile, siwile. Awusiwini winisa amajuda, amajuda yawinisa, athatha uJesu Kristu abe siwini wini siwini wini wini. Amajuda yawinisa, athatha uJesu Kristu Abethela ambethele. Siwini wini wini. Isiwini samajuda, amajuda yawinisa, athatha uJesu Kristu Abethela ambethele. Siwele wele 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 wele. Isiwini Siwini wini samajuda yawinisa, athatha uJesu Kristu Abethela ambethele. Athatha. Awusuhlula ukuthi sungahlula. Asama. Wosa. Asama kwakwe. Asa. Jesus. Hallelujah. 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 Nikhona nonke bazalwane. Ake siphamiseni izandla zethu kakhulu egameni lika Jesu, simeni ngeenyawo. Bazalwane, siyabonga. To the worshipers, siyabonga bazalwane egameni lika Jesu. Sisemvuselelweni bazalwane, amen. Sikuphi bazalwane? Hayibo bazalwane, sikuphi? Ake simeni ngeenyawo egameni lika Jesu, siworshipeni bazalwane sezwini lenkosi. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Libongwe abantu, libongwe ingelosi, halikhali hayalikho ika elihle elihle njenga lona, libongwe, libongwe ngaba, libongwe, libongwe ingelosi, hayalikho ali hayalikho igama elihle elihle njenga lona ali. Hey, alikho igama. Hey, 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 hey. Elihle impela alikho. Ay, alikho igama. Hey, elihle. Elihle. Impela alikho. Yeah. Ay, alikho. Ay, alikho. Hey, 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 hey. Elihle, Jesus. Impela alikho. Ay, alikho. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Impela alikho. Ay, alikho. Ay, alikho, yeah. Ay, alikho, yeah. Impela, ay, alikho, yo, yeah. Ay, alikho. Igama, yeah. Igama, yeah. Awuhlabele. Yes, alikho. Ay, alikho. Ay, alikho. Elihle. Ay, alikho. Ay, alikho. Ay, alikho, ay, alikho. Ay, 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 ay. Impela, ay, alikho. Ay, alikho. Hey, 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 hey. Hey, hey. Impela alikho. Ay, alikho. Ebosata. Ibrakataya la bosa. Ela bosa yanda. Ibrahanda la bosa yanda. Eh, siyabonga. Siyabonga Nkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga ngikhona. Owayekhona. Umhlaba ungakasekelwa. Siyabonga namhlanje Jesu ukuthi usukhona nakule ndawo. Siyabonga Moya. Hamba hamba nakule ndawo. Gcwalisa le ndawo. Ngegama likaJesu Kristu. Siyathobisa yonke imimoya. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyaphohloza emkhathini. Ngegama likaJesu. Yonke imimoya. Right now siyaphohloza. Ngegama likaJesu. Unguyizolo namuhle naphakade. Wena unguThixo ongashintshi. Wena unguNkulunkulu ongaguqukiyo. Ezakhe ithembiso. Zinguyebo zingu-ameni. Nasebusuku bongcwele. Sikule ndawo to glorify your name. Uzokunika udumo. Phakama. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyabonga impela. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga sonini nanini. Siyabonga ngikhona. Siyabonga langa lokuphila. Siyabonga ngongcwele. Ukuthi usukhona nakule ndawo. Ukuhlangabezana nezidingo zethu. Ngegama likaJesu. Usukhona ngongcwele. Ukuyibonakalisa. Ngegama likaJesu. Usukhona. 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 Siyawezwa amandla. Siyayizwela ubukhona bakho. Thank you, Lord. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Jesus. Ngongcwele. Ubani onjengawe? Hallelujah. Ubani ongalinganiswa nawe? Hallelujah. Athi umhlabele emazulwini. Hallelujah. Nasemhlabeni akekho njengawe. Udumo lokho siliphakisela kuwe. Baba, sikule ndawo ukulangazelela ukuzwa izwi lakho. Khulumisana ney'mpilo zethu ngegama likaJesu. Nalowo lalela ekhaya ngegama likaJesu. Hlangabezana ney'dingo zakhe ngegama likaJesu. Ma-challenges awo, hlangabezana nabo ngegama likaJesu. Wena wabonakala. Ngegama likaJesu Kristu, ibandla lithi amen. Shaya izandla enkulu, bazalwane, shaya umoya ongcwele egameni likaJesu. Oh Jesus. Hayi bazalwane, zincane izandla esiyishayele, siyishayele umoya ongcwele, bese kayishaya better than that masishayele uNkulunkulu, bazalwane. Hallelujah. Ngithi bazalwane, bese kayishaya better than that masishayele umoya ongcwele izandla, bese kama ngenyawo and give him the glory and honor his name, bazalwane, and glorify uNkulunkulu. Ziningi izinto akwenzele zona uNkulunkulu, ungayibala one by one, bazalwane, name them one by one. Ziningi izinto uThixo akudlulise kuzo. Alibonga igama lenkosi, azathi umhlabeleli, "Nama ngazi ngiphunyuke kanjani, namanje ngizama, nama ngazi ngiphunyuke namanje ngizama, nama ngazi, nama ngazi namanje ngizama, nama ngazi, nama ngazi namanje ngizama, nama ngazi." Namanje ngizama, nama ngazi, nama ngazi ngiphunyuke namanje ngizama. We're gonna welcome indoda kaNkulunkulu, Baba Makhoba, namhlanje kaThixo ezosithulela izwi lanamhlanje. Silalela uNkulunkulu ukhuluma kwakhe, bazalwane. Awu, alibonga igama lenkosi. Usekhona uNkulunkulu nakule ndawo, bazalwane. Usekhona uThixo, usekhona ikakarabu, usekhona uZimo, usekhona ungikhona, owayekhona emaphakadeni, usekhona. Ake shela izandla enkulu, shela inceka kaNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Pastor PA Makhoba uye namhlanje ozothula izwi kaNkulunkulu, bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Namangazi Ngiphunyuke kanjani namanje ngizama. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Moya oyingcwele. Inhliziyo yami igcwele ukumbonga uThixo, bazalwane. Ayibonga inkosi. Akabonga uJesu. Gcwele ukumbonga uNkulunkulu. Amen. Hey bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyayithanda le ndoda. Ayibonga inkosi ngoba ngiyayazi iphathana kahle. Amen. So ke uma ngabe ngithi inhliziyo yami igcwele ukumbonga uNkulunkulu, ngibonga nje lempumelelo yokuthi lolu suku luze lwafika. Alibonga igama lenkosi ebelokhu silibuka, silibukela kude, kungathi ngeke lifike, kanti luyeza. Akabonga uNkulunkulu. Haleluya. Sesikhona ke, bazalwane. Ayibonga inkosi. Sizoxegisa iy'khonkwane zomubi. Alibonge igama likaJesu. Sizosiphula. Haleluya. Ayibonge inkosi. Khona amabhawodi esowaxegisa. Ngoba inhloso yethu ukuthi aqaqeke. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Akabonga uJesu. Uma sendaweni kanje bazalwane kusenhlizweni yami ukuthi sivane sizikhohlwe. Haleluya. Amen. Mhlawumbe uphume niphambene mhlambe nomakhelwane. Kodwa uma ngabe usula ngicela uvane ukhohlwe yonke leyo nto. Singene ezwini lenkosi okuyilona elithi iBhayibheli liwumunguthe emathanjeni ethu liyaphilisa. Ayibonge inkosi. Cela ngokuphuthuma bazalwane. Not gonna be long bazalwane. Inhliziyo yami nje excited ukubona umsebenzi kaNkuluNkulu. Uma ngase sikutshela ukuthi silapha sivelaphi, alibonke igama lenkosi, uzobona ukuthi hayi kuvelwa kude. Alibonke igama lenkosi. Ngiyabonga ngoba khona ofakazi abazozikhulumela libonke igama lenkosi noma ababonayo noma ababonile ukuthi size sifike lapha sivelaphi. Baba Makhoba ke lokhulumayo, akabonke igama lenkosi. Nceka uNkulunkulu nje emthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. So uyake laphana kumshumayeli bazalwane. Sifunda chapter 10 wakhona. I'm gonna be very short. Izwi uverse number 8 only. Alibonke igama lenkosi. Verse number 8. Shumayeli sahluko seshumi sifunda ivesi lesishagalombili. Ayibonge inkosi. Angazi noma ukhona ongangifundela egameni likaJesu. Jesus. Yes Lord. Verse 8. Yes. Omba umgodi uyakuwela kuwo. Yeah. Nodiliza ugange. Jesu. Uyakulunywa yinyoka. Thandaza mntana. Baba siyabonga nanti izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Khuluma ngalo namhlanje ebusuku kube ngathi uyaqala. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ushintsha impilo yalowa naloya. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli bazalwane esilifunda namhlanje. Amen. Lithi omba umgodi uyakuwela kubo. Ayibonga inkosi. Omba umgodi uyakuwela kubo. Haleluya. Lento ibheke kuwena nami abangasakwazi ngisho ukukhonza uThixo ngoba bekhinyabezwa noma bebulawa izinto ezenziwa abanye abantu emaceleni. Niyezwa bazalwane, ngoba khona uhlobo lwabantu olungasakwazi ngisho ukukhonza uThixo lukhinyabezwa nje izinto. Mhlawumbe usume ngokuthi umakhelwane nje ungimele. Alibonge igama lenkosi. Khona izinto bazalwane okungezona ezethu ukuthi sidile nazo, kodwa okuyi-department kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu adile nalezo zinto. Ayibonge inkosi. Haleluya. Khona iminyango esingekwazi ukuyingena thina, but okuyiminyango kaJehova ukuthi angene kuyona. Ngoba ngabe uthi uzoyingenela kuwona lowo mnyango ngeke uwine. Haleluya. So izwi lenkosi lithi omba umgodi. Uyabona lo makhelwane ongimbela umgodi lo khala ngobusuku nemini, lithi iBhayibheli is not your department, kodwa kaNkulunkulu. Lithi omba umgodi uyakuwela kuwo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uyayazi imigodi ombelwa yona. Ayibonge inkosi. Unabo ngisho ilist yabantu. Mhlawumbe uyababala ukuthi usibanibani wangenza ukuthi, wangenza ukuthi, wangenza ukuthi. Haleluya! Nenhliziyo yakho isize yakutshela ukuthi mhlawumbe nifanele ngiyiphindiselele. Ayibonge inkosi, impindisela kusiyona yethu bazalwane. Haleluya! Kodwa impindisela ingekaJehova. Ayibonge inkosi, lowo omba lowo mgodi, haleluya, uyakuwela kuwo. Haleluya, amen. Bangakanani abantu osabafake listini yenzondo? Haleluya, amen. Wena baningi usababulala nje, uphila ubabulala ngenhliziyo ngoba unebelief yokuthi bakwenza kambi. Alibonke igama lenkosi. Mhlawumbe ibona iy'ngane zabo ziyaphumelela noma ezakho ayiphumeleli, instead uthi uye kuThixo, uya kubantu, uyosola abantu. Alibonke igama lenkosi. Abantu akubona bakho, kodwa abantu bengabakaThixo. Amen. Isizathu sokuthi sisindiswe bazalwane, sibizwe ngabazalwane, isizathu esikhulu niyezo bazalwane, amen, ukufuna iprotection kaNkuluNkulu. Asingathi ke sesikwi-protection kaThixo, sibuye thina qobo sifune futhi kuyozilwela. Haleluya. Uthi omunye umzalwane esinaye, uthi uIsrayeli, alibonke igama lenkosi, ngesikhathi efuduka ehamba kwakunezinye izizwe, ayibonga inkosi, ezazimelene naye, ezaziyive enyameni lakhe. Niyeza bazalwane, ameni. Futhi uNkulunkulu akayiqedanga lezo zizwe, ngoba uNkulunkulu wayefuna libe khona lelifa. Haleluya, libe khona lelifa ukuze Israyeli engakhohlwa uNkulunkulu nangelilodwa ilanga. Kodwa okaIsrayeli kwakukubheka kuJehova, angabheki lezi zinto ezimhlukumezayo. Ayibonga inkosi. Haleluya. Ngoba omba umgodi uyakuwela kuwo. Haleluya. Lesi sitha wena usuzibuza ngesitha sakho. Haleluya. Nasebusuku awusalo ucabangana nalowo muntu. Hayibo, it's not your department. EkaNkulunkulu leyo ngxenye. Haleluya. Okwakho ukukhonza uThixo. Oh Jesu. Haleluya. Mhlawumbe ukuvuka egcekeni ngelanga uvuke kunezinto ongayiqonda egcekeni lakwakho. Bafike babeka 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 babeka. Amen. Nawe kususolwa ngamehlo enqondo, uyamfuna lo muntu, uthi ubani lo wenza ukuthi. Alibonke igama lenkosi. It's not your department. Once you reported kuyihlo onguNkulunkulu, alibonke igama lenkosi, God will deal with that particular person, because ayikho into eyenza uNkulunkulu engayiboni, ayikho into eyenza uNkulunkulu engayazi. Haleluya. Noma bengawumba lowo mgodi, kodwa ekugcineni ibona bayongena kuwo. Asihambeni siye ekhaya bazalwane, asihambeni siye ekhaya. Asikhohlwe izinto ezingane ukusifikisa ekhaya. Alibonke igama lenkosi. Inhloso kaSathane bekukusidida ingqondo bazalwane. Lithi iBhayibheli liyaphuphuthekisa ingqondo yethu. Haleluya. Enza unake nezinto ongafanele ngabe uyazinaka. Alibonke igama lenkosi. Wena ngabe, oh Jesus, wena okwakho ukubheka phezulu. Niyezwa bazalwane, ubheke phezulu ungathi awuboni kwenzekani emhlabeni. Haleluya. Uma liqhubeka leli vesi, oh Jesus, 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 lithi ke nodiliza ugange uyakulunywa inyoka. Nonjani bazalwane? Nodiliza ugange uyawulunywa inyoka. Ake silibheke ugange. Haleluya. Ugange, mhlawumbe bazokhumbula abadala, ameni, ngingasakhulumi ngalama walls akho namhlanje nalawa plastelwayo abemahle, kodwa ngalezi zakhe zasendulo wawulakha nje ugange lwakhe ngamatshe. Ameni. Ubeke nje itshe phezu kwelinye, itshe phezu kwelinye, itshe phezu kwelinye, lukhulu ugange. Alibonke igama lenkosi. Ugange lusho ukuthi uhamba ugcine la. Niyezwa bazalwane? Ugange lusho ama limitations. Ayibonga inkosi. Ugange lusho ama boundaries. Hallelujah. Amen. Uma sikhonza uNkulunkulu bazalwane, asiwona umhlambi kazalusile, kodwa sinama boundaries, sinama limitations. Nikhona bazalwane ongamele siwabhidlize nangelodwa ilanga. Jesus, kunama boundaries ongamele siwabhidlize nangelodwa ilanga. Alibonke mali Nkosi. Haleluya, ayibonge inkosi. Lithi ke nobhidliza ugange, lithi uyakulunywa inyoka. Sihamba nabantu namhlanje abagcwele upoison wenyoka ngoba babhidliza ugange. Niyeza bazalwane, akusahambeki ngisho ethi umuntu uyahamba ensindisweni, ugcwele upoison lo muntu, inyoka imlumile ngoba ulibhidlizile ugange. Haleluya, ulubhidlizile ugange. Bagcwele ibhedlela abantu kwezikamoya, bagcwele upoison egazini labo. Inkinga yinye, babhidliza ugange lukaThixo. Haleluya, amen. Nobhidliza ugange, ngoba lamatshe njengoba kade ngiwasho, phakathi kunenyoka. Isizathu sokuthi ungalibhidlisi ukuthi uJehova uyazi kunenyoka. Oh Jesu, haleluya, amen. Ayibonge inkosi. Lukhona ugange, ubiyele wena kahle kahle, unama limitations okufanele uhambe ngawo. Akufanele uhambe ngathi uhampuze edlemini. Nikhona abazalwane? You are guided njengomzalwane. Ayibonge inkosi, uhamba uqondile, ungalahlekelwe direction. Kodwa abantu, ngoba ngisho bazalwane, khuluma ngabasindisiwe abahamba begcwele upoison. Konakala kanje nje nje, iy'ngceke zima la, ziza zidla upoison. Yini oyilindele kumuntu onopoison? Ngoba nawe uzovela kufaka upoison, ngoba kwayena unopoison in his blood. Alibonga igama lenkosi. What yini oyi-expectile kumuntu bazalwane ogcwele upoison? Ayibonga inkosi. Haleluya, amen. Siyazizwa imanga phela, ziyavumbuka namhlanje, ngisho koma TV ziyavumbuka. Alibonke mali lenkosi, ukuthi hayibo, ngisho ingceku ziyami endaweni kaNkuluNkulu engcwele zime nopoison. Ayibonga inkosi. Haleluya. Abantu sebagijimela izinto eziphathwayo. Ayibonga inkosi, ngenxa yokuthi kumi ingceku la ezingathwele ubungcwele bukaNkuluNkulu, kodwa ihamba zilawulwa upoison wenyoka. Haleluya. Na uyakhala kwakho, ukhala ubusuku nemini, kodwa wena okade uthatha itshe ngalinye uliphosa le. Alibonke igama lenkosi. Ulithatha itshe ulibeke eceleni, kanti awubona ukuthi ubhidliza udonga. Alibonke igama lenkosi. Uthi hayi nje ngizokwenza kwanamhlanje. Alibonke igama lenkosi. Hayi nje ngizokwenza nje itiyana bese ngibiza amakholwa, kanti awubona ukuthi ubhidliza udonga. Alibonke igama lenkosi. Uthi hayi ngizoya nje kule gigi namhlanje na, ngoba nje into encane, kanti awubona ukuthi ubhidliza udonga. Ubona ukuthi inyoka isikulindile, awunakile wena, uhlawuhla usathane ngemuva. Alibonke igama lenkosi. Uyahamba wenza izinto ebumnyameni. Haleluya, ngoba ucabanga uThixo akakuboni, kanti hey bo, lo mgodi umbayo uwena ozokhalakishela kuwona futhi. Haleluya, ayibonge inkosi. Jesus, ayibonge inkosi. Lento ngikhuluma kanje bazalwane ngoba inhloso yami bekuwukuthi ake sikhiphe upoison osegazini lakho. Awu Jesu, haleluya. Lezi inkonzo ziqala namhlanje na zizothi awuphumi upoison, awuphumi upoison. Usengakhipheka lo poison. Haleluya. Kushintsha ulimi lwakho ukhuluma into kaThixo. Haleluya. Ungakholwa ngoba usendlini yesonto kuphela. Ayibonga inkosi. Kanti le kulama kula endaweni zakho into ethi Jesu nje kuwena ayikho. Xhuma kakhulu ngoba usula. Shukudloro omkhulu. Kanti ugcwele upoison. Haleluya. Ayibonga inkosi. Akabonga uJesu. Ayibonga inkosi bazalwane. Haleluya. Ameni. Uhamba uvuvukele. Jesus. Upoison udlala ngawe. Ah, Jesu. My God. Eh. Uyakudla upoison. Uyakudla upoison. Uyakudla upoison mntanami. Hallelujah. Udliwa upoison. Lezi zinto zenzayo it is because igazi lakho is contaminated, li poisonous. Hallelujah. Amen. Ubungasondela kuJesu ngoba usenayo ichance yokuthi clearishe igazi lakho. Eh? Ayibonga inkosi. Kokunye uhubana amadoda nje uzensi. Ayibonga inkosi. Upoison osegazini lakho. Haleluya. Ukuphethe no poison. Akabonga uJesu. Amen. Sizothi namhlanje nikugezwa igazi kukhishwa upoison kubantu. Haleluya. Ngoba inhloso yethu kuhamba siye ekhaya. Kodwa sihambe singenawo poison. Ngoba lo poison senza sibulalane sodwa. Oh Jesus. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Haleluya. Akabonga uJesu. Thank you Jesus. Uyabona uSathane bazalwane akayi le ayolanda umuntu ongaziwa kodwa usebenzisa the very same person ophakathi kwethu kodwa agcwele upoison. Haleluya. Inkinga yalo muntu uphidlisa ugange waba exposed. Haleluya. Inyoka yamluma wagcwala upoison emzimbeni wakhe. Uhamba ubhidliza ugange mntanami. Khona ugange olubhidlizile. Khona igange olubhidlizile. Alibonke igama lenkosi. Wathi uyathinta kanti kunenyoka. Oh haleluya. Wathi uyathinta kanti kunenyoka. Alibonke igama lenkosi. Lamanyalo wenzayo imphumela kapoison. Lokhu kuhamba ungabusabambeka. Ngisho nabazali bakho banenkinga manje. Poison ugcwele egazini. Akabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Oh my God. Oh Jesus. Nodiniza ugange. Uyakulunywa inyoka. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. The reason why we are here it is because sihlushwa abantu. Asihlushwa zilwane, sihlushwa abantu. Abahamba bengcolisa ivangeli esalinikezwa ngomusa linikezwa liclean. Ngoba kahle ivangeli lethu liclean. Hallelujah. Ivangeli liyalungisa. Ayibonga inkosi. Ivangeli liyaqeqesha. Haleluya. Ivangeli liyakhulisa. Niyezwa bazalwane, ivangeli letha inhlonipho ekhaya. Haleluya. Ivangeli bazalwane liyinto yokuthi umuntu uyaphila ekhaya. Uze nawe oh Jesus. Ha my God. Wahamba wangalandelwa imuntu wena kanti unukani? Eh? Yini enuka kuwe? Ayibonga inkosi. Eh? Ilokhu wasindiswa usubala iminyaka uthi hayi mina ngino 20 years ngisindisiwe kodwa akho ngisho yedwa umuntu okwamletha kuJesu. Eh? Eh? Bala iminyaka 10 years experience. Alibonke mali enkosi. Miphi imphumela ukuthi una 10 years experience? Eh? Miphi imphumela? Haleluya. Saba u10 egatsheni iminyaka esaba isihlanu kodwa sinamakholwa as every day enkonzweni. Ayibonke male Nkosi. Lo muntu ugcwele upoison. Alibonke male Nkosi. Eh bazalwane. Ayibonke inkosi. Eh ungcwele ngcwele simzwala kuphela. Simzwa la. Kodwa ilanguage yakho wena kahle kahle ayazani noJesu. Amen. Ngoba bamukela uJesu ngisho ispeech sabo siyasho ukuthi mina nginoJesu enhlizweni yami. My God, uyangicontrola, ubamba ingqondo yami, ubamba ulimi lwami, ubambe ngisho ama feelings ami. Jesus. Lithi umhlabeleli uze wenze njani hambisa kwakhe yezwa bazalwane. Hallelujah. Wenze njani hambisa kwakhe, khulumisa kwakhe, Hallelujah. wenzisa kwakhe. Jesus. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Sizothi get out poison in your blood. Oh, Jesus. Oh Jesu. Sizokhipha lo poison. Hallelujah. Uyobe nesibindi. Kuqalwe kanje kumsombuluko kuze kuyoba losihlanu ulokhu uvalele upoison ongafuni ukukhipha. Alibonke igama lenkosi. Kodwa engikwazi kahle ukuthi lo mgodo ubayo wena futhi ozokhala kethela kuwona. Alibonge igama lenkosi. Message yami isho njalo. Ithi musa ukuvuma noma ngothi usanonyenyezela ukuthi ayilibhidlize ke lolu gange manje. Mhlawumbe usuqalile. Oh Jesus. Hallelujah. Ngiyamapproacha ke manje lo. Alibonke manje Nkosi. Hayibo! Usungena upoison mntanami. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Usuqale nokuplana sebusuku usala usiyambona ngisho le ngisho ulele. Hayibo! Ayibonge igama lenkosi. Awu Jesu. Hayi mfana mbaba mantombi buyela buzokuphindisa ugange. Ngoba kunenyoka lapho ezokuluma. Jesus. Khona le nyoka. Andimile. Andimile. Ithi nje wasifaka isandla ngiyakunqophoza. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Ngithi bafana bami noshaya kahle ama keyboard. Niwashaye kahle nimsulwa. Alibonke igama lenkosi. Niwashaye nihamba noJesu. Haleluya. Nisibusise kuleli nize nisibusise nakwelizayo. Ningaze nenze umsebenzi omhle kangaka kanti kunokhosa omkhulu uNkulunkulu awushayayo. Haleluya. Amen. Amen. Ningaxamfazi kanti nisifuna upoison. Eh? Ningathinti kanti nisifuna upoison. Jesus. Awu Jesu. Awu bantu abami nihlabelelayo nihlabelela kahle. Kodwa ningasikhafulela upoison. Haleluya. Ningasinikeza upoison. Ayibonge inkosi. Singamane sime singakhonzi bazalwane, singabi nansimbi, singabi nalutho. Ayibonge inkosi. Kodwa sifuna abantu abazoma bathi ayisimile, simile. Simile amanzi akusekhona. Simile ukufeka kukhona. Kodwa simile, simile, simile. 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 Jesus simile. Uma kubuza ukuthi kobuya inkosi ayibuye simile. Ayibonga inkosi. Kodwa sinakulingcolisa ivangeli. Haleluya. Simile. Simile. Hayi ingafi ngathi bazalwane, ingafi ngathi. Oh, Jesus. Ingafi ngathi bantu abasha, ingafi ngathi. Haleluya. Balishumayela baphambi kwethu balala balishiya lilihle. Amen. Ingafi ngathi lento. Asibambeni bazalwane, asibambeni. Singabhidlisi uganga. Oh Jesus. Because kunenyoka. Asiphakame. Na Moya Ngcwele. Ah Jesu. Ah Moya Ngcwele. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh sesiyathandaza. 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 Hallelujah. Khuluma nawe ngani yami, khuluma nawe. Oh Moya Oyingcwele. Ake ukhiphe lo poison osungena egazini lakho. Khipha lo poison. Sengakhipheka. Khona uJesu okhipha poison. Hallelujah. Khona uSimakade okhipha upoison egazini labantu. Asingafi uJesu ekhona. Asingafi isibhedlela sikhona. Ekhona udokotela omkhulu. Ulinde thina. Jesus. Ulinde thina, ulinde thina, ulinde thina. Hallelujah. Ulinde thina bazalwane. Hallelujah. Ake sithembeke. Size kuJesu ophilisayo. Jesus. Imvimbo ashaya ngayo kwakungelona ize bazalwane. Wayesho ukuthi ngale mvimbo mina ngawukhipha lo poison. Mhlawumbe usudlile somewhere. Jesus. Mhlawumbe khona usudle khona. Ukuba lenkosi. Ngicela nje use namhlanje uzothi baba Awu Nkosi khona la ngahamba ngakhona kahle. Ngithandaze nawe mntanami. Ngithandaze nawe uma wami. Haleluya. Uyawazi upoison usungenile. Oh haleluya. Mhlambe nenyawo zakho sezinzima nokuze enkonzweni ukuphethe upoison uyakudla. Ngisho ucabanga inkonzo sekufika amathize thize ukuphethe upoison. Woza sikhuleke. Woza sikhuleke. Woza sithandaze. Sitshela ongehluleki. Sitshela ongehluleki. Jesus. Sitshela ongahluleki. Mayekhona babutheleze ngaphambili azothandaza. Sivala amehlo. Alibonke amale Nkosi. Sivala amehlo. Mayekhona babutheleze athi sizothandaza. Alibonke amale Nkosi. Thank you, Jesus. Usho nawe ukuthi hayi ngiyawuza upoison. Hayi Nkosi yami. Ngiyawuza upoison. Sokuhambeka kancane. Hawu mina ngangigijima. Haleluya. Ngangabanjwa. Uma kuziwa ensindisweni ngangibe wokuqala. Kodwa namhlanje sengiyaphushwa. Upoison usegazini mntanami. Thank you, Jesus. Usegazini inyoka ikulumile. Noma ungathini inyoka ikulumile, ikulumile, ikulumile. Kodwa sikhona isibhedlela. Kukhona la kukhishwa khona upoison. Jesus. Sivala amehlo ethu baba utheleza akhuleke. Egameni likaJesu. Liphilile izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Linamandla izwi lakho alibuyi lilambatha. Ebusuku siyabonga dwala lamadwala. Siyabonga baba wethu omuhle umyalezo ukhulume kahle. Siyabonga uNkulunkulu wethu owawukhona ikhathi ingakabikho. Khulume kahle ngenceku yakho nalibandla lakho nababantu bakho belalele Nkosi izwi lakho nomyalezo. Baba wethu ongcwele ngikhulekela lezo inhliziyo ezizolifihla izwi lakho usho njalo uDavide uyalilonda enhliziyweni yakho ukuze angoni kuwe. Siyabonga baba wethu omuhle, yamukela udumo nenkazimulo lungolwakho manje zibuya inkosi. Amen.